Igama lami uBelinda Nkomo ngihlala eProtea confidence. ngingene ku-show Choose My Khethela ngifuna umuntu ozokwazi ukunginakekela mina and my daughter. Ngicela umuntu o-tall, dark looks anginandaba umuntu ozokwazi ukunginakekela mina and my child. I'm afraid of all. Njengoba sengishilo. Yeah. At the present moment no angisebenzi. That's why ngifuna umuntu osebenzayo uzokwazi ukunginakekela mangisafuna umsebenzi ukuthi sizinakekele mina nengane yami. I just have one question. It's fine. I'm not going to bring down a woman's business. What I'm saying is, why can it not be about love? Yes. No, it can never be about love once a woman says I don't care about looks, just take care of me. Ngicabanga ukuthi indoda yi-provider of the family. Provider of a family I've never met. We knew member when I Well, ingane. we last born. I'm the very stepchild in my own household. We last born emzini wakho. Dala abazana bayabhoda bona bane-chemist. I-package. Yekuphiya, that's why ungajoli. Yekuphiya. Jesus. Hayibo. Hey, ugcwele qhu. Ngibundane. Ngiyaphila wena. Cameraman, musukhohlana. Angikho happy. Uthona ndaba nama-looks. I didn't expect that. What were you expecting? Uyakhuluma? Ngiyakhuluma. Okay. Akutsibi anhle sulu. Yeah. Abantu abanye abazafunana. Ngithe ukhuluma Okay, mina uBelinda. Belinda. Yebo. Ngicabanga ukuthi mina naye we are two different people. You've already established that? Play something. Bokuncane ubungukhulu intombazane. Okay. Running a business, selling alcohol. Ubulala isitoko wena. So uzokhona ukusupport umuntu ongasebenzi onomntwana ohamba isikolo. Hayibo. Yeah, my sister. That's my sister. Anombizelana sister wazi bathi ukuthi ufuna umenzani. Sibone sinjani ngoba ngithi Grow up. nami business kanjalo usuyiphoint mhlambe. Yeah. We work together. Bonisana ukuthi sikhulisana kanjani sibenza kanjani. Why sikhulisa abantwana? Yeah. What do you mean Abantwana awunangane? She's a very nice lady. But then the expectations are coming through. Harixoxa. Uthandani kahle wena? Ngithandani? Yeah. Ngithanda Why would ukuhlala you ask endlini. woman that? Yabona ngiyazi ne-deep clove. Hlale uyenzini upheke washe uyenzini. Yeah, yabo lezo zinto. Ngi-wife material kahle kahle. Yeah. You've established this by yourself. So ngifuba i-housewife kahle kahle. Yo, It's not a kind of my style, but then she's a really nice lady. everyone is a nice lady for you. Sister Spanisane man. Khuluma isihlungu Yeah, man. manje. Nami ngisebenze. Yeah. Okay, if ngithi angeke ngikwazi ukusebenza, angikhona ukusebenza, sizokhona ukusebenzana ukuhlalisana. I'm going to say something now that's going to be impolite. But if I don't say it, South Africa is offer. Isibindi somuntu ozela athi akakhona ukusebenza. It's insane. Like kanjani awukhona ukusebenza ezin Umsebenzi nje. awutholi. Angiwudingi. Hayibo. Kushiba wonke nje namadoda. Umsebenzi akawudingi. Unzima ne? Really, ngoba tshwanetse support bana ke Twanze no. You alone. tshwanetse Uzokhona wena ukukhulisa umntwana ongayisi wakho. Yeah. I need to find out where did she go to school. That level of confidence, I don't know. That's not It's confidence. insane. That's gall. Support emisa esikolweni. And I must take everything. your child to school. That goes with assistance. Ukuthi kusebenze nami. Please. Why are you unique? Why are you saying please? I want to beg you ukuthi wendle ingane yakho. I think we expect her Izolamba more le from shadisi mina. yakho. Kumele okay, njengendoda You expect clearly him to be tall. akekho ready dark. to support me. That's more than enough. So wena umuntu onjani? Thanda ini? Thanda ukuspana mina kahle kahle.
Aw. started singing 40 plus and manje eish. What? Okay. Ufuni okay angna like ngawe Umuntu Yeah. othanda abangani. yeah Oh, okay. So Abangani? uyaphuma. yaphuma So ulo muntu othanda ukuya kuma dates nomuntu wakho oh. njengoba kusho yeah I would love that mangabe singinomuntu vele yaphuma nama-agency Okay. So niyathengelana ama gift. Awubhiliveli kulezo. This is worse than a job interview. Away hang. yeah sometimes not every year Every year. once in a while sometimes Okay, umuntu okay, let's say umuntu engumuntu wakho umthengela igift makwenzakaleni or ama flowers makwenzakaleni. Me being the person that I am, I would have said, ukuthengela mawuthola umsebenzi. That's what I would have said. Me being the person that I am. Oh, it's a Yeah,